Emakhosini Camagu Lisedi Lekhanya umhlambululi umme Onika samba singamabutho azawuzikhethela ukuthi ubani okhuluma nawe namhlanje noma ufikelwa ubani kumina kodwa singamabutho siyachinchane. Please don't forget to like and subscribe and also comment. It's very important to comment. Ngishilo ngathi nanoma ungathi nje ngiyabheda into enhle kabi kwi-comment kodwa ke ngizele ekuyibona ekufanele bezwe uma ungezwa kusho ukuthi akusiyone yakho ngoba sikhethelwe igodlo nabantu abazobuye banincede ngaloko uma ngingasiyena mhlawumbe mina ngiwumhlambululi mangikhuluma ungizwa wena ukafika kulesigaba sokuhlambulula usabheke ezomhlaba zokugadla abantu zokulwisa abantu kodwa ke uma ufuna into eclean uzayithola la kumina moyo oyingcwele sibonge uma usiphilisa wazi wasifikisa size sibe la nabo abasolo kuba nami. Please join my membership channel. Umme Onika uzokhuluma ngempande ingelosi yempande abanye bathi sithunywa ingelosi yempande nengelosi yenkonzo noma isithunywa senkonzo noma isithunywa sani sempande niyazihlanganisa. Who told you ukuthi isithunywa silungiswa enkonzweni? Cause many failed abayitholanga answer ngoba ikhona inkinga la ningayi understand ikhona. Isithunywa sempande sisuke sikhuluma ngalo idlozi elalikhuleka noma idlozi elichamuka ngelosi nabazi lamadlozi abo middleman la namhlanje yiwo acoachayo abo konje ubani is it Gabriel? Yes, abo Gabriel, the messengers sinawe emathongweni. So now lengelosi le ingelosi engalawulwa umuntu ingelosi ekuwonke umuntu akudingi nokuthi ube kuthiwe bathi une siphiwo yile ngelosi ekupha amaphupho lengikhuluma ngayo yempande. Now niyihlanganisa nifune ukuthi manje into zenu nozilungisa kuphi enkonzweni and inkonzo naye ifounder yenkonzo yaphuphiswa inkonzo ingelosi yayo ngaloko ke manje icaleke manje idide abantu. Kukhona umuntu onengelosi engamfuni kule nkonzo akuyo. Ama signs akhona very simple. Uyakhathala ungene inkingeni kukhulunywe izoyenza by all means lengelosi noma isithunywa sakho ukuthi siyenze ukuthi inkonzo zozuyeke. Manje ngoba siphethe abafundisi nabo bishop abanibizayo ebusuku umangala ukuthi sobambekile kodwa usafuna ukuya kule nkonzo. Yes kuyathangathwe inkonzweni. Ngisho nabo praise the Lord. Ngiyabizwa amagama ukuthi la kule membership bangasayeki la kule sonto. Akakwazi ukuluza ibusiness kanjalo. So now ikula ke manje nifambula khona ke. Masenzothatha ingelosi zempande nozikhulisela enkonzweni. Ingelosi yempande yilezo ukutshela ngomsamo. Akusilezo ukutshela ngokuthi thandazela ubani esontweni profita bani esontweni. And ingelosi yenkonzo ingakuhambisa eceleni kwesicathulo ugcine ubalekelwa nice profit siphele nje total ngoba uzobe usebenzele enhluphekweni kufana ukuthi uyislave uthathe ingelosi yakho wayenza islave sengelosi yani yenkonzo so ungadideki namhlanje abantu bangene baphume inkonzweni ngoba ingelosi ayineliseki. Ingelosi yempande njoba ngisho idila ngani ngomsamo ilungisa izomsamo ayilungisi zenkonzo. Uma unengelosi yempande mawufika esontweni akufanele ufike njenga wonke umuntu like ordinary people abayisontweni wena kwamele usebenze kodwa amasonto amanje kamoya bavala isporofito ngoba nogcineni babonela labafundisi ukuthi bayathakatha nabo bishop ukuthi bayathakatha.
so iyavalwa complete uthole ubishop akwatela ukuthi kuphakame isithunywa esikhuluma bathi noma i-complainer ngesimo esenzwayo la esontweni. So uma unengelosi yempande ayikhona ukuhlaliseka enkonzweni ilalela nonsense ekhuluma ubishop noma ibandla, so iyaye ikhiphe ngalezo indlela. So ngizo advise namhlanje ukuthi wazi ukuthi before ingelosi usebenzele ingelosi yenkonzo yakho, cale udile ngengelosi yempande cala le ekufanele kulungisa amacala omsamo, not le ngelosi yenkonzo kuthiwa wonke umuntu uyemanzini sekiwe emanzini. Wonke umuntu no empande is very special, ilungiswela nge special time inakwe. Kodwa yenkonzo iswasho sando noma ubani khona lapha enkonzweni. Kusho ukuthi inga keep that cleansed nje but ingangeneleli deep kuphi emsamo. So zibheke ukuthi engabe eyempande inelisekile na njengoba sengibhizi ngale yenkonzo, ngoba kuyayenzeka ukuthi ubhizi ngale yenkonzo, inkonzo yesithwalo sakamfundisi ubambekile lapha, impilo yakho irounda one place. So ingabe nayi understand, ungalinge nje ukuthi uyophakamisa ingelosi noma uthi uyophamandla ingelosi yempande enkonzweni. Learn the difference. Yes, ingelosi yempande ingancedisa lapha enkonzweni, kodwa when wathatha amandla ngithi ngokushiwo hengile kulo question, engabe wena mau independent wathatha amandla noma amandla uwathatha khona enkonzweni na usenkingeni, ingelosi yakho ngeke ineliseke. Please don't forget to like and subscribe and comment.